Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Isengane lengane babuyile nesizwe nentsha. Guys, nibonile ni kwi-promo uMakathando ngathi ufuna ukushana no-Anti Kathando. Kanti u-Anti Kathando isikhathini. Bebe sikhohlisa sonke lesikhathi. Hey kodwa ngangimsola lo yasisi. Mayesekhuluma unobugebengwana nje. Ngiyaxolisa. No baba Kathando naye unobugebengwana. Ngiyakhumbula njalo ekhaya bethi ngingayisho lento ngangisasibuka yona le show wavela kuBaba Kathando ngathi mina igoda hayi. Angisho kabi guys, abokhona lokuthi ubuka umuntu kodwa ungamthembi. Kodwa alibuka nangempela. Nange efika empilweni kaThando esemdala. Bayabuya ke nesizini entsha. uThando lapho uthi kusiyacela umshado lo uthi okwakho ngokwami. Kodwa uThando ayabazali bakhe. Hayi namanje ngisasho ngiyabasola. uThando ngoba phela manje imbuka usiyacela lapha ekuqaleni besana kuveza nje umshado. Naye ngibuza soda ingane yini eyenze yafuna ngibuza uThando yini eyenze washesha ukufuna ashade noSiyacela ngoba nje ngaleso sikhathi uSiyacela bembuza hazo manje interview yayenziwa uMoja Love khona lo baba lo owenza le show ithi le show le yasiza khona imndeni benza ama DNA test angisengikhohle ukuthi yini igama layo uyo bayikhuluma noSiyacela embuza ukuthi njengoba nje ushade umncane ukanjani. Hayi mina ngayizwela umfanyana nje ongakwazi nokuphendula imbuzo abuzwa yona nokuthi nje ngathi kwawona umshado akazi ukuthi yini. Ase ngibuza usenze izingane kwenzakalani? Yo mase ngibona ubaba Siyacela sethi-ke usithuphethu ungayilandela kishow ngoba ngangifuna ukubona ukuthi awukwenze njani umzali ongasho ingane yakhe kanjena. Hayi yabo manje i-season uThando sediklile seyadivorca. Kodwa nje mayengabuyela esikoleni ngoba isefikile ka-matric impilo yakhe ayishintsha noma eqhubeka nosithuphethu wakhe kodwa eqhubeke kube kukhona into anayo nayenzayo ngoba noThando naye ngathi uSiyacela uyamthelela ngokudideka. Manje uthi umshado angazi ngoba phela uSiyacela uhlala kubo. Nento esayibone nayo imoto okwakuveza ku-social media ukuthi uyithengile asazi noma kwaqinisiwe yini noma babenzele ukupromote ishow. Kodwa babuyile-ke guys ngathi baza nedrama. Ngiyayinqala le show ngoba izohluthula inhliziyo yami. Mase kubuye ngizokwenza i-review lana kodwa sibabukeni. Uma kuwukuthi uSiyacela usakuhlaza ngale ndlela akuhlaza ngayo ngiyaxolisa ngingayeka ukubuka ngoba hayi akukho cute ukubuka ingane idelela abantu abadala. Babuyile-ke uThando noSiyacela ilokho ebengizonitshela yona. Bayaqala Sunday mangaphosisi le Sunday. Ngiyabonga nje support. Uma kwenzeka sizokhuluma ngabo. Into engifuna ukuyazi mina ukuthi why uMakathando ecela ukwenza i-DNA test no-Anti Kathando. Umsolani usola ukuthi akayena u-Anti uhlobo luni. Bye guys.